Angihambi ke ngedwa angiyonintshwa yamanje ndlovukazi isithathu lapha ngosebenzi uNdlunkulu wethu umakhumalo selencome kakhulu angeke ngisakuncoma ngithi ke nje nonke ke abangani ke nezihlobo zalemndeni ngiyaningelela kwelihle igama leNkosi yethu Jesu Kristu. Angiqale ngokuthi ikhona indawana babamagubane ethi umshado uyisibusiso esivela kuNkulunkulu. Leyo ndawana futhi yinhle ngoba yenza wonke umuntu akuthakazele ukuthi ushadile. Kodwa likhona iqiniso elithi futhi umshado umsebenzi. Because mangaba abantu ababili abakuwona bengavumi ukusebenza ukuthi uphile cishe uyahluleka. So angeke ke sithi masinabantu asebeqeda iminyaka e10 bese sithi isibusiso sodwa. Ikhona into abayenzile ebagcinile no 10 years. So ingakho ke kubalekile ukuthi namhlanje sijabule ngempela ngoba umfundisi uzofakaza ukuthi mabeshumayela bathi usathane into alwa nayo kakhulu imshado. And usathane futhi ulwa nemndeni so akayifuni into umndeni. So makunomuntu ke wesilisa noma wesifazane okwazi ukwenza ukuthi kuphileke emshadweni kufanele ngempela simshayele izandla uAndile noPhumla. Kubike ngoba bangenza ngikubize ngegama kanti angivamile ukubiza abantu asebehlonishwe kangaka ngegama. Kodwa ngoba nakho nabangane nibizana kanjalo nami ngiyosale sengisho kanjalo. So ngicela nibashayele izandla. Andile ndoda yamadoda asiyahambi lendlela ngoba nakho si-perfect. Basibekezelela kakhulu labantu besifazane basiganile. Benza lento engabe ivela obala ngokwahluleka kwethu ingahluleki. Because ugogo manje okumama ozala wena uthi ubuye uphuze kakhulu umuthi womkhuhlane bese uyakubamba. Omunye umuntu wesifazana ngathi ngeke akumele lokho. Kodwa uPhumla uphambana naleso simo. Enze inkonzo ubaba uSibiya noma uSibiya abamtshela yona mhlaba emikhipha kwaSibiya. So kufanele ke sithi masibonga u10 years kwale journey yeni yokuhamba siliqhakambise kakhulu igama likaPhumla. Sithi siyabonga kakhulu makoti ngokumela kahle umndeni wakho. Amen. Bese sithi ke Andile siyabonga ukuthi isiZulu sithi akukhoso elingenasici. Njengoba uMasibiya ubeya kaMagubane ube emndenini omkhulu onezinto zakhona. Bekungenzeka kwesinye isikhathi ukuthi bame ngegama likaPhumla ngoba akazalwa khona. Kodwa siyabonga ukuthi wena uyivikelile uPhumla. Noma ngabe thina esizalwa khona kaMagumane besibonisa iqikiyena. Nawe kufanele sikuthulele uphaphe legwalakala. Sikubonge ngokuthi awuzange ingane yabantu ilale kubo wazobukisa nayo phakathi komuzi. So ingakho masibonga u10 years singeke sithi phakathi kwenu khona owenzeka ngcono kunomuntu. Kufanele sithi nobabili niyadeserve ukubongwa. Amen. Mina ke ngizibongela ngokuthi ningimeme entweni enhle kangaka eyimuhle lomshado. It's very classy. Yenza ngibone ukuthi lento yethu bamnkomeso yokushada nje siphindelela engathi singayenza nje njalo. Ngoba sikwazi ukwenza into enje. Awu angabe ngijabula kuAndile phinde. Mase kukhuluma mina ngithi kufanele ngiphinde anisajabula. But engifuna ukusho ke ukuthi izinto ezenza Andile ndoda amadoda
sikwazi ukuhlala emshadweni ukuthi abantu abaomkethu kufanele sibalalele noma ngabe ucatshanga ukuthi ukwenze njalo kubula. Ukulalela nje unkosikazi wakho kuyinto eyenza umshado ume. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi unkosikazi ungamlaleli ngesikhathi esakhuluma. Babusonto bengikuzwile ukuthi engathi uyazana nenkosi. Kunezwe elithi eBhayibhelini ngakhuluma nawe usanethuba usanenhlanhla. Kodwa wathi awulizwa izwi lami. Manje mase kunzima kwase kufanele uqale uthi ngiyazama. So akufuzile indoda imlalele unkosikazi ngoba esethu seyahamba ngomusa. Funa imlalele ngesikhathi unkosikazi esakhuza. Ethi lezi zinto zenzayo azikho right ukuthi zigcine lo mshado uphila. Kufanele indoda ke efuna kwakho umshado ilalele ngaleso sikhathi. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi uhanje nonkosikazi. Usima ngena lapha kwamsele unkomosi ngiyawacela amanzi. Ngisuke ngibone ikhishi lapha. Kodwa makwenzekile ngangawacela ngaziyela mina. Mase ngimile phambi kophondo ngiyabuza ukuthi iglass ihlalaphi. Kodwa semsini wami. Meaning lento ebishiwo umama maZulu ethi mangahamba uphumla empilweni kaAndile as much as uAndile fundile enemali uyophambanelwa ikhanda. So akufuzile ke indoda ize ialawe unkosikazi ahambe ngoba iyovela obala. So ngithi ke the same thing fanele sisho ngophumla ukuthi u10 years emkhulu kakhulu ukuthi ungangamazi uAndile. Fanele ukuthi uyamazi manje. Nezinto owathi ufika wabona ngathi ngezibekezeleleke seziyabekezeleleka zaze zajwayeleka. But into engeke siyivume make physical and emotional abuses you Andile. Ngeke siyibekezelele leyo nto. Kodwa izinto ezikuyena njengomuntu difficult ukuthi simgugule. That is why abantu abakholwayo baye bathembe uJesu. Because kukhona izinto esingeke sikwazi thina ukuyishintsha ngomuntu. Kodwa sithembela ongabonwayo odala umuntu ukuthi uyena ongashintsha umuntu. And ngiyafisa masibiya ukuthi wazi ukuthi imshado ephumelelayo inkinga zayo zihlale zi-private. Azikho public. Imshado ke ephumelelayo. Njoba sihamba nomakhumalo sibahle sineyinkinga. Kodwa inkinga zethu ezingenza sihlukane zi-private. Lezi nizibonayo ezenza singahlukani zi-public. Ngizothi kuwena ke Andile nophumla. Noma ningasithemba thina as your family as abangani benu. Kodwa kukhona izinto ekungafanele nisitshele zona. Because mangabe sesimbuka nihamba siyonjaja based kulezo zinto. Kanti nina beninayo isolution nobabili ukuthi nizozinqoba kanjani lezo zinto. Ufana Nkomose lento enisifundise yona sabafana ukuthi unkosikazi makwenzekile wenza iphutha lokuphinga. Akuyona into exoxwa esidlangalaleni. Ngesizathu sokuthi makwenzeka wena nomkakho senibuyisana uyongahlulwa ukuthi uphingile. Uyohlulwa yithini esesazi ukuthi unkosikazi wakho uphingile. So therefore ukuze nikwazi ukuhamba kahle le ndlela Andile ninophumla kunezinto eningasitshela zona, kunezinto futhi eningeke nisitshele zona. And anyway lezi futhi enisitshela zona besonisiza ngani. Nisitshela ukuthi senzeni. Wake wabona uyotshela abantu inkinga yakho bengeke bakusize. So there is no use ukuthi abantu ubatshele. Phumla umuntu wesifazane. Nina ninamagqubu kabe anikhohle. Nibabi kakhulu. Ngithi ngihleli ngisakha nginamile ngogo lapha ekhaya.
unkosikazi angikhumbuze ukuthi ngo-2010 ngenza ukuthi ngithi mina ngo-2010 ngenza ukuthi usho ukuthi ngihleli nomuntu ongimonithayo ongigadile ukuthi nje angingaphambuki. Ngithi-ke Phumla ukuze uphile emshadweni zama ukwenza njengoPaul, umpostoli Paul, umbulali wamakhoba, the general himself. Kuthiwa wayithi meyishumayela eseyisidalwa esisha usuke inhluko ezingaphezulu kwalezi zithi lona ubulala abantu bakaNkulunkulu athi ngiyakhohlwa okungasemumva ngisilulela okungaphambili. So I'm simply saying kuwena Phumla, noma angakwenzani uAndile noma Andile angakwenzani uPhumla, kodwa mawumbuka the following day ithi lona owami ngiyakhohlwa izolo ngisilulela loluthando olumaphambili. Because mangenzi njalo because mangenzi njalo uzophila kanjani nesilonda ngomuntu othi uyamthanda every day ulukumbuka lo muntu uthi wena wangona, but at the same time awufuna ukwenza lutho ngalokona kahle angithi uhleli naye kodwa lokuthi wena ngawangona. No, asikhuluma inkinga siyiresolve, sidlule kuyona, sidlulele okungaphambili. Labazali bethu njengoba bela, they will tell you kuneyikhathi labebelwa khona, kuneyikhathi labebethukana khona, kodwa ngoba the purpose was to remain as indoda nomfazi, basaphila namhlanje as indoda nomfazi. Hayi ngoba nakho inkinga bezingekho. Angixoxele Phumla inhlekelele eyenzeke nayibona ku Facebook. Lo mdlalo webhola uHakim umfazi wakhe ucela idivorce. Wayesethi part of idivorce ucela 50% of into achieved. Makufikwe enkantolo kwatholakala ukuthi he doesn't own anything, a rich man. Kwatholakala ukuthi izinto azionayo uzibhale ngonina. Okay, abantu besifazane bayibone ngathi lento yenziwe indoda ecruel. No, indoda mayihleli nawe iyakufunda ukuthi uzokwakha noma uzochutha impilo. Into eyenza leya ndoda ithathe ifalayo negugu nezinto ezisebenzile ukuthi ayihleli nomuntu ozofela la ekhaya. Iyambona esibehamba, iyamtadisha, ya realize ukuthi mina qobo lwami nezinto ezibizwa ngami asiphephile uma ngabe sibhalwe ngami. Ngcono kuyibhale ngomunye umuntu, yalinda wagadla yathi no asiye enkantolo siyohlukanisa. Masethu uzothola lezi zinto abecaba ukuthi uzozithola, kwadla ukuthi indoda endala ingcwele ibonile. So ngizama ukuthi ke masibiya hlala kamagubane at no stage noma ningaxabana kanjani la uAndile ezofila khona ukuthi awugxilile la ekhaya, because meke wafila kanjalo uzoba threatened nezinto ayicabangayo ngawe namhlanje uzojika ucabanga bathi no, angeke ngikwazi ukubhala izinto zami ngalo muntu angimthembanga. Akagcini ngezinto zakhe nezingane zakhe ayizalayo, uzoba novalo lokuthi mangasangabikho ziyophila kanjani lezi ngane. And kufanele ni understand le nto abantu besifazane ukuthi we are very selfish as amadoda. Sinovalo ngisho kufeni ukuthi komuzi wami uyogcinela kanjani mangasengife. So kufanele ni understand, but at the same time uNkulunkulu uthena bakumagubana sibaphathe kahle abantu besifazane ngoba bayizitsha ezimthakathaka. Ngisho ukuthini na Andile, ngisho ukuthi awukwazi ukubambela umkakho amagqubu
No, you cannot do that. Awukwazi ukwenza njalo. Naye into enhle ke mama Gubalo ishilo ukuphumla umakoti wakho. Wathi mawuxakekile wafonela uphumla uyalungisa. Is the same thing ezokwenzeka makuxakekwe kaSotopo. Zikhona izinto zakaMagubane ezizoya kaSotopo. Ngiyikhuluma lento njengengqwele nje kulento yokugana. Ukuthi ngeke uhlale kamnandi kini unese abantu bakaMagubane kube kungadliwe ekhaya. You see, we need to balance. Kwenzela ukuthi umakoti singamzondeli into engenamsebenzi. Okusempeleni uma kusisa umuntu emndenini oyiwedwa nje ufanele sonke sithole leso sibusiso through this particular person. There is always one Messiah amongst the family or the nation. Umuntu ozokhulula abantu esimweni abakusona. So therefore akunasikhathazi mangabe sizwe kuthiwa mana uphumla uyobheka ekhaya ukuthi kusaphilwa yini. Because ekugcineni kosuku labantu basekhaya ukhona emotional support ne spiritual support abenza lo mndeni nomendo wakaMagubane ustrive uphile ngenxa yamazwi akhulunywa unina. Unina ukathi bekhuluma naye, hayi Phumla akwenziwa kanjalo emndeni ukuthi anwazwa lawo mazwi anwaboni futhi. So easy to judge and say no man, why unaka abantu bake kanti khona indima abakudlalelayo. Uyabona mina baMagubane ngiyesontweni. Kodwa amakhosikazi ngiyawa ukuthi aye esontweni. But umfundisi ngeke imbizele ecaleni. Ngithi make washumayela into ezoqhatha nalomfazi. Withdraw. Because umfundisi fanele angilekelele ekutheni umuzi wami uphile. Manje mangabe umfundisi esezoyenza mina ngixabane nomkami kuyiproblem ukuthi ngimala umkami utayosawuda kulomuntu. So kufanele umfundisi alekele isizathu esenza kungabi umngani wakhe futhi umfundisi. Kuzoyenza umfundisi ashumayele ngento engididene nayo nomkami. Bese xa uthi umkami ngimprefile umfundisi. Kana ngibrifanga uNkulunkulu uhambele kumina ngalelo langa. Wathikwa into eyiva lami ekhaya. So therefore kubalekile asikwazi ukuyiphilela ngaphandle kwethu. Kodwa siphila ngoba sine support yabantu abaseduze kwethu. Okugcina ke sengiyanga sekuphetheni Phumla noAndile. Uyabona abanixabana nje nixabana. Kufuneka nixabane nilwe. Ningalweli kodwa ukuthi nihlukane. Nilwele ukuthi kulunge. Because the problem yabantu, that is why kufanele ningakhuluma amazwi enza ngathi anisathandani manixabana. Because ayahlala amazwi. Manje alukethe umuntu eyiwena wathi ngabe nibe senidlulile. And iAndile ngifuna ukukutshela umonile unkosikazi wakho uPhumla. Umonile nje ngoba unemali. Ungamthengeli lutho. Uye nje koxolisa uthi mkami ngiyalibona iphutha lami ngiyaxolisa. Bese uthi ke ngamhla senijabula. Senixolile. Bese uyahamba ke uyolithenga ke lewash noma lamatiki. Because lento yenziwa amadoda anemali aluza ubuntu asebenzisa imali. This one because ngizowenza noma yini engiyithandayo emakhanda eni ngoba nginemali. Kanti kufuneka imali ingangenzi ngiluza ubuntu bami. Kufanele ngiye koxolisa. And amadoda ayahlupha because akathandi ukuxolisa. Unkosikazi kwahlushwa ukuthi ubonile ukuthi wrong but akaxolisi. So bese yenza lento
umshado ungaphili. But yazi enye into andile iningi lento nazi izingane zakho uthe izithelo zakho mama. Ngifuna andile namhlanje after 10 years. Uyohlala phansi nalamantombazane nale izingane zakho. Ke ubachazela uthi nina nomagubane nobani. Bese uyabachazela imiso zakamagubane. We don't expect another man, another person azochaza ngezinto zala ekhaya emzini wakhe. Because ilona fa kuphela sinalo. You see lapha kamsele when I define umuzi, when I define inkambiso and everything, I became passionate. Because ilona kuphela ifa. Imali yaphela, imali bangayidawa, imali bangayisebenzisa namantombazana. But ifa elilegacy engilishiya khona ngelize liphela. So ngiyafuna ke Nkomosi ekwenzeni konke okwenzayo any achievement, but laba bantu mangibabuza ukuthi nizalo uAndile, ubani uAndile, bangitshele like this ukuthi ubani uAndile ukholelwe nini, usho ukuthini thina uAndile. Because the mistake yenziwa ama-families ala nicabanga ukuthi you can delegate the responsibility of being a parent. You cannot delegate that. You must be present at all times. Nina Andile nisebenza imali futhi ninayo imali. But let me tell you about the danger of a person on imali. Umuntu onemali uyathanda ukugijimisa imali uyisebenza. Akhohlwe the very same people abasebenzela imali. So bathe ekhaya befuna ubaba, inkosikazi ifuna umyeni alethe imali. Unkosikazi ufuna indoda yakhe, izingane zifuna uyise wazo, azifuni imali. So that is why Andile kubalekile ukuthi uba wise kangakanani kule ndlela ohamba. Lastly, nonke nekuma relationships anyone, it's your decision ukuthi niyenze relationship isebenze noma ingasebenzi. Kodwa please don't waste your time ku relationship evele ngeke isebenze. Nina abantu besifazane nekwi disadvantage yokuthi anikwazi ukuphusha ukuthi ngifuna ukuthi ngibe unkosikazi umama weingane, ithini esenza lokho. Kodwa let me tell you something. Ayikho indoda efuna ukuthatha isimuka nadwendwe. So your behavior is important ngoba iyona ebonisa le ndoda ukuthi ufanele ukuthi ube unkosikazi. Noma ungabe unamalini, noma ngabe ufunde kangakanani, asifuni imfundo, sifuna umfazi. And sifuna umfazi otshelwe izinto ezithize ngobukhosikazi engakabi umfazi. Because mentshelwa yimina uzocaba ukuthi ngiyamcindezela. Because mentshelwa yimina umkami ukuthi la ekhaya sifuna ubehave kanti ucaba ukuthi ngiyamcindezela. Kodwa mentshelwe kubo is much better because bayamakhisa, they are preparing ukuthi uzoba unkosikazi onjani. By the way, all the best. All the best in bahle kakhulu. Andile umthando mngakho. Ungamshayi. Ungamdluli. We are everything. This man is a lucky man. Amaningi amadoda afuna abafazi abafana nawe abathwala. Thank you.